guys yawushaya lapha kithi mangabe kuphela isonto neviki ngasho ngathi ngiyokuthatha bebuke emini njengesivumelwano sithathwa ngathi ngoba uwe kimi ulililili ubuhle buhamba ngabubili ziphi lezo zimpisi ezazithi ziyosichithana sanibonani igama lami nguNingi wakamabika namhlanje lento ingami ke guys ontuli omphembo sompisi balethe umembeso kamabika basuka eScots sebezofika ke manje bazoqhamuka ngapha bangene esangweni ebese beyacula bezolanda umakoti wabo. Enjoy my day.